Hey ngani. Ninjani? Ya. Bafethu nayo iphosa nifikeni. Kusebafethu. Kama njani lapha? Nibe nikrem. Hola bafethu. Sure. Hi my TikTokers. So today I thought why not rank? Let the coolest masipala Shy Bell. So ngilike singidistribute ama-ticket wakusasa sometimes first. Wena ukuliphi kasi? Ukuliphi kasi? Uvele. Kusebafethu. Gamba njani lapha? Na asihlangane kusasa man. Hola bafethu. Yeah, as I was saying, distribute ama-ticket la. Ngiyarenka. Ithi inkabi yami la. Enkabi. Ngiphethe ugabhashi kama-karaoke, amabhodomapani, amavulavale, inkosi yamasevele. Yeah man. Sanibonani. Iyaphi indlela sisi? We, Joburg egabhashi ka. Akusa. Akutrayinela abantu lapho. Wenza kanjani? Mana-ke wena. Hayi man. Ya bafethu injani niyabona lo shuni engihamba ngalo namhlanje. Ya man. Phethe omunye ushunu ke namhlanje bafana. Phethe inkabi zami la emuva abafana babo. Asiyeni bafana. Ntombi. Shy Bell namhlanje, Shy Bell bafana hey. Umdanso festival kusasa sihlanganeni bafethu kube mnandi. Hey charge. Ilento wa Sylvester le. Where's your hood, guys? Let me come drop ticket. Hey, bafethu. Hola. Where's your hood? Let me come to your hood. Let me come to your kasi. Bethu masipala namhlanje kuyarenkwa. Ya, siyarenka namhlanje. Phansi. Uma nemayibuye. Siyarenka namhlanje. Sambe mayibuye nakhumbula nganithembisa ukuthi ngizofika la emayibuye. Sengiphakathi ke. Bona le. Isoho le. Phakathi man. Baba. Akasekho serious nama-demons. Inside phakathi bafana. Nithi khambani. Asilayisheni bafethu. Fofo masihlalisana. Nazi ingane. Sanibonani bomama. Iyaphi indlela? Niyaphi? Asabheni man. Siyonibeka khona. Ngenani awubavulele lapha. Abangene osisi, babangene osisi. Sonibeke eCambridge. Nirahle kodwa? No sipilile nathi. Asambeni ke. Besenzwile ngomdanso first. Ngempela? Ama-ticket unathengile? Hayi man, lento ikusasa manje mangingakawuthengi manje niyangidisappointa man. Asithengeni ama-ticket sijabuleni kube mnandi. Asambe mama, wazi. Imala nayi Oakmore. Oza mama. Oakmore uruwini mama. Hayi asiye wini. Hayi wini kusekudeni. Hayi. Ewini kusekudeni mara ewini kusekasilam nakhona. So babona jumpers ngenkathi. Okwamanje sishaya i47. 47. Angisho nalibona uDaba. Hey, ya into.
Ubumatayela. Athi mbuzi sithengile ithikiti. Nangu. Masondo. Ulithengile yini ithikiti? Ulithengile ithikiti? Hayi man, thenga ithikiti man. Hayi man. Wesani manje? Wena you. Intombi sishaphi? Achika sosachika. Chika shayibheka. Kehla. Chika ume lapha ya, khapha le taxi ya. Asilasheni bafana. Lapha mnyana. Ajama, ajama. Awuvulele intombi. Nibe nosokuhle ne. Uthini? Sihamba. Hayi ngeke slide. Suka kapashi kama. Hayi Nkunzi. Join buffet. Sha. Yilo lo taba. Aphethe ngohle. Nkunzi. Six. 6 yini? 494. Waza kehla. Lena iboshwa le, lesha mamitha le iboshwa. Hamba kuphela siboshwa. Ngomasipala. Hola Nkunzi. Asiye. Boss. Grand boy. Yeah, Nkunzi. Yeah. Amnandi futhi. Hola. Uyaphi mfethu? Ngiyaphumlo. La iphumlo. Ngena ngapha ngithi ngapha ngakuphi? Mina pheka. Ngakuphi iphumlo? Mina ukushemaluleka, imaluleka. Kamaluleka. Peter Zongwane. Amba Peter Zongwane. Hamba ngendakosana. Emadoda kusasa lapha eMparas Palaces yawo. Siyazwakala siphakathi inside. Inside bafethu nithenge namatikiti. Sihlangane. No, exchange. Pheka. Ngiyashoda nge-rand. Ushota ngani? Nge-rand. Ayinandaba. Hayi khuleka Nkabi yami. Khuleka Nkabi yami. Uphethe mina umasipala. Mama. Uyazi. Phezulu. Matala. Yeah man. Osibangena kamaluleka. Yeah. Hayi siyabangena. Yes my TikTokers kusasa ziyawa eMparas Palace. Mangakalithola itikiti uyaphuthelwa. Akungona siphakathi inside. Thenga namatikiti bafethu. Sibangene kusasa. Inside. Let me show you where I'm at. I'm actually in a hood called Phomolong. Ikasla sedanko bafethu. Let's start. Yeah. Oh yeah la. Yeah. Alright Nkabi yami. Hola. Danke bot. Sohlangana kusasa ke. Ehe.